Long live the spirit of Shenge, long live. Long live. Long live the spirit of Umntwana waPhindangene, long live. Long live. Phila njalo, moya kaShenge, phila njalo. Phila njalo. Long live the spirit of Comrade Mkhize, long live. Long live. Viva Thokozani Mkhize, viva. Viva. Siyathokoza kakhulu. Ngiyabingelela umphathi wohlelo umhlonishwa umkhuleko Hlengwa umkhulumeli kazwelonke weqembu lenkatha yenkululeko kodwa ke ubuyabe usekela ngqongqoshe womnyango wakwa-transport kuhulumeni kazwelonke. Ngibingelela umfowethu umfundisi uThulasizwe Buthelezi ongethulileyo phakathi kwenu, obuye abe undunankulu kaZulu, abuye abe umphathiswa eminyangweni wakwaKhoxa uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal. Ngikhuleke ngokubingelela umntwana uPhumzile, usihlalo kazwelonke weqembu lenkatha yenkululeko embuthweni wabesifazane. Thokoza kakhulu Shenge ukuba khona kwakho kule nkonzo kaComrade Mkhize, ngoba ukhona bakho Shenge noma umntwana waPhindangene engasekho kodwa ukhona ngoba kukhona wena. Bingelele kumfowethu Ntomuhle Khawula, ilunga lesigungu sikazwelonke nobuyabe umphathiswa eminyangweni kuhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal. uComrade uBonkosi Dlamini, usihlalo wesifundazwe saseGauteng nobuye futhi abe umphathiswa eminyangweni uhulumeni wesifundazwe saseGauteng. Bingelele kumfowethu uMtimande uOB Kunene, ilunga lesigungu sikazwelonke. Bingelele kumfowethu uSanele Zondo, usihlalo wezonke umbutho wentsha nobuyabe ilunga lesigungu sikazwelonke. Ngikhuleka abantwana baseNdlunkulu, abantwana bakwaMinya abakhona phakathi kwethu, boMageba nonke, abantwana abayingxenye lenkonzo kupheleza kwethu.
uMkhize. Amalunga eNational Council akhona phakathi kwethu. Amakomiti ezingeni lezifundazwe kwisifunda nasezinyingini. Ngibingelele umfowethu uMsimamo uNhlanhla, ilunga lesigungu sikazwelonke, nobuye futhi abe usihlalo wekomiti lesifuba iCaucus kwisishayamthetho saKwaZulu Natal. Mashobane usihlalo wedistrict, nophinda abe umeya waseZululand district. Yakhuleka Mashobane Mgazi, usokhaya wala Ondini. Umeya wethu iyabingelela Mgazi. Ngibingelela wonke amakomiti, ikakhulukazi iZululand district okuyiyona umfowethu Khabazela akade eseva kuyona kuze kuba sekuhambeni kwakhe emhlabeni. Ngibingelele kumalunga eParliament elikhulu. Ukhona udadewethu usihlalo wendlu eParliament elikhulu likazwelonke uZandile Majozi. Ukhona uSotswebhu omkhulu umfowethu uHadebe uNhlanhla. Akhona amasekela akhe njengoSotswebhu abakhulu umama uMaci nomfowethu uSanele Zondo. Amalunga onke esishamthetho kwisifundazwe saKwaZulu Natal. Udokotela uBiyela ngibonile phakathi wethu. Bo-comrade nonke amehlo ami anganelamelanga eduze. Njengabaholi bethu nesithunywa zethu ngiyabingelela. Ngibingelela kubo bonke omeya bethu, osekela meya bethu, osomlomo bethu, amakhansela ethu onke avela komasipala nezifunda ezahlukeneyo. Sibingelele bonke amalungu eqembu lenkatha yenkululeko, ubuholi beqembu le-NFP, amalunga eqembu le-NFP, ubuholi beDemocratic Alliance, namalunga eDemocratic Alliance. Ngibingelele nakubaholi beqembu likaKhongolose namalunga akhona phakathi kwethu. Ngibingelela ibandla lonke elihloniphe inkonzo kaComrade uThokozani TK Mkhize. Kodwa ngokukhethekileyo ngibingelela umndeni wakwaMkhize, ngibingelela umndeni waseMambatheni, umndeni wakwaButhelezi, umndeni wakwaMbambo, izihlobo nabangani. Namhlanje usuku olunzima kakhulu emndenini wakwaMkhize. Umama uMambatha, udadewethu uMabuthelezi, kubantwana bakaKhabazela, emphakathini wonke wasoLundi, kanti ngokufanayo wonke amalunga eqembu lenkatha yenkululeko. Kunoma yimuphi umndeni, noma yimuphi umphakathi, uma kuhamba umuntu obesemncane ngeminyaka futhi obeyisibani sokukhanyisa, wabasele ngemuva, amathemba ayashabalala, kanti nekusasa liyaphiphana ngoba suke bengazi ukuthi ikusasa lizoba kanjani futhi libaphathele.
Siyaqonda nakini bokhabazela ukuthi namuhla nifana nabahamba ebumnyameni nabaphelelwe yithemba. Yazini bokhabazela ukuthi aninodwa kuloku kulahlekelwa okungaka. Yingakho nisibona sibaningi kangaka sizothi kinina aninodwa kulesi sikhathi sefu emnyama emndenini wakwamkhize. Induduzo nesiqiniseko esinganika sona yileso esingumthandazo wethemba nokuvikelwa nguNkulunkulu njengomelusi olungileyo othi uJehova ungumelusi wami angiyukweswela noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angiyukwesaba ngoba wena unami. Uzomthwala lokhabazela uNkulunkulu olungileyo ngoba unguyise wabafelokazi noyise wezintandane. Bokhabazela ngisukuma nenhliziyo ephukile futhi nomoya odabukile ukuba ngimkhalele insizwa yenu. Ngonyaka odlule ngenyanga kaMeyi sabamba umoya kakhulu umfowethu uThokozani egula kakhulu esesibhedlela futhi isikhathi eside. Sambonga nokho uNkulunkulu, samdumisa sibona ukhabazela ephume esibhedlela futhi welulama saze sakhohlwa. Impela ukufa kuyinuku futhi akuboneleli. Phephisani kakhulu bokhabazela. Amanzi uma isechithekile awobe sabuthela. Sithi lalani ngenxeba ngokwehlile emndenini. Bisuqala ngokukhalela wena mama Mamba. Okwalala okhalweni lwakho lensizwa. Kuwe mama namhlanje kunqamuke inkaba. Noma imuphi umzali ukuphila nokujabula kwakhe ukubona ezinganeni zakhe zikhula phambi kwakhe. Noma imuphi umzali uye abe nokuthula emoyeni nasengqondweni yakhe ngokwazi ukuthi uma uNkulunkulu esengibiza izingane zami ziyongilondoloza ngesizotha. Lelo themba namhlanje lishabalele kuwe Mthiwa. Phephisane kakhulu ngalokhu kulahlekelwa indodana yakho nawe okuziqhenya ngayo. uNkulunkulu nomusa sengathi angakwesula izinyembezi uthi nenxeba elophayo namhlanje alipholise masinyane. Sekukhalele Mthiya, siyabonga kodwa kuwe ngokusizalela iqhawe walicangatha labayilensizwa esihlonipha kokugcina namhlanje. Sibonga kakhulu mama wethu. Angikhalele wena dadewethu Mabuthelezi. Xola shebe. Ngangikhona emshadweni wakho. Amazwi engawasho emshadweni wakho namanje ngisawakhumbula onke. Wena dadewethu sithi phephisa kakhulu. Kuwe ihlabeni phukela iva enyameni. Kunoma ubani uma ilahlekelwa ngothandweyo wakhe kuba ucima kwelambu ebelikhanyisa impilo yakhe.
ngaso sonke isikhathi uma silahlekelwa ngothandiweyo wethu siyesifisa ukuba sengathi ungavele kuphele yonke into nempilo ime nse. Phephisa kakhulu ke share ezinganeni zikaMkhize, phephisani kakhulu bantu abami. Ubaba wenu sehambile, ihawu lenu ebenikhosela livike ngalo namuhla selisusiwe. Noma kunjena-ke bantu abami, ningamdeli uNkulunkulu uzoba isihlangu senu, anivikele futhi anikhulise. Sikuzwile samlisiwe ukhuluma egameni labantwana bakaMkhize uma uthi singanyamalali emehlweni nasezimpilweni zenu njengengane kaMkhize. Ubaba wenu bese kungumfowethu. Ukulahlekelwa kwenu ukulahlekelwa kwethu. Konke thina esingakwenza kuzoba ukusizwa uNkulunkulu okungiyena umelusi omkhulu. Bokhabazela njengoba nisibona silapha, silise zonke izindlela zethu ukuba sizomduduza futhi simbiyele ngemkhuleko. Egameni ke leqembu lenkatha yenkululeko sithi dudu bokhabazela. Akwehlanga olungehliye. Impilo yomuntu ifana nobumba kanti futhi namanzi. Amanzi uma esechithekile awabe esamutheka. Sengathi uNkulunkulu olungileyo anganesula izinyembezi uthi leli nxeba elophayo alipholise masinyane. Namhlanje sizophelezela okugcina iqhawe likaMabhanga. Lensizwa ibikholelwa umntwana waphindangela. Ibingeke ikholelwe ukuhlabisa ingakholelwanga umntwana waphindangela. Ulawa. Ngikhumbula ngomunye unyaka unodaba esasilungisa lukaComrade uMkhize. Ngifuna ukuye ekuthenini uThokozane ubekholelwa kumntwana. Kona futhi umntwana waphindangela ubekholelwa kuThokozane uMkhize. Ngesikhathi sikhuluma udaba kaThokozane uMkhize, kunesinqumo okumele sisithathe. Umntwana waphindangele owathi kodwa uMkhize akwenzela inkatha ngo-2011 akuledlule lephutha lenzileyo. Ngakho lesinqumo engifuna ukusenza angihambisani naso. Yingakho ngithe ngithokoza kakhulu shame kube khona. Ngoba umntwana ubusaphila. Ubezokhumbula ukuthi ngo-2011 kwaba yilensizwa leyo eyasukuma yama nezinye insizwa bavikela umbono womntwana waphindangela. Umntwana ubengakhohlwa noma ngabe uthasiwe kangakanani lokuthi kodwa okwenziwa uMkhize ngo-2011 evikela inkatha alikho icala okungalingana nalo ukuba kwedlule umsebenzi omuhle awenzela iqembu lenkatha yenkululeko. uComrade uMkhize ube nohambo oluhle futhi ube yinsika yeqembu le-IFP. This is a soldier who died with his boots on. Yes. Ngomhla ka-22 February
kusiyanqoba Ralo waNongoma. Umkhize was there. Nakubo kwabonakala ukuthi uMkhize akamuhle empilweni ngenxa yendlela umzimba ofutheke ngayo, kodwa kasho ukuthi akahlala ekhaya. Ngakho ke namhlanje sihlangana la ukuzovalelisa to a soldier. Ukomrade uMkhize ukube bekuyikholwa bengizombiza ngokuthi umfeki wokholo, ngoba ukomrade Mkhize ubewufela umbono wakhe. Ukomrade Mkhize noma ungabe ukudla elambile phambi kwakhe, ubeka imali eswele phambi kwakhe, bese umbuza ukuthi ukhethani phakathi kokudla nemali nekhadi. uMkhize engakhethi khadi. Ukomrade uMkhize benesibindi sebhubesi enkani, kodwa kuhle uMkhize ubelalela uMkhize wawusufakile umoya kuye ukuthi akabe independent candidate ngo-2021. Amazing. Ngathi ngeke kulunge kabasela. Wathi Bulawayo, I will not stand as an independent candidate because usungelulekile kwenkathi nokucasuka nokuhlukumezeka ukuze ufise ukwenza into engalungile. Ngakho-ke bekuyinsizwa enesibindi, kodwa phezu kwesibindi nenkani akade nayo, into enhle ngoMkhize ubelalela. Yingakho uMkhize ekwaze ukukhula ebuholini bakhe igabeni ezehlukeneyo, kusukela ezikweni kuze kuyofika ezingeni eliphezulu embuthweni wentsha. Wakhula kwaba ngumdala neminyaka, wahona wazofika ezingeni lesikhulu. Ukomrade Mkhize was an activist and a unionist and a representative of the community, as he served for 10 years as an IFP councillor. Ekuzikeleni kaMkhize kule minyaka ehona kulezi igaba ezehlukeneyo, he demonstrated dedication, discipline, and rare leadership. And that is what made him to rise and become a respected figure within the IFP leadership. Bewungeke babona abantu abaningi kangaka, futhi abantu abaningi lana ngabaholi. Akuzange ama-members ama-branch ukuba bazofihla uMkhize endaweni eningi kusuka abaholi ngenxa yokuthi sizosalutha okugcina uComrade uTK Mkhize ngomnikelo awenzele iqembu lenkathi endulele. Ushilo kaShobana. Unfortunately, I couldn't take his call. Ngesikhathi ngithola umlayezo ukuthi uMkhize akasekho emhlabeni, I quickly went to the call register and I realized ukuthi uMkhize left a message. Ngolwesine ezohamba ngempelasonto. Enhlizweni yami ngibe nokukhathaza ukuthi mhlawumbe ayefuna ukungitshela ukuthi akaphilile. Kodwa uma ngifunda umlayezo kaMkhize
emva kobe ngangitholi uthi uMkhize Bulawayo bengithi ngifuna ukukhuluma nawe ngoba inhlelo zokulungiselela ukhetho lo uhulumeni basekhaya kumele sibe sezingeni eliphezulu. You can imagine ngolwesinye ezohamba emhlabeni nge-weekend ukuthi kunokuthi akhulume ngokuthi nginokungazizwe emzimbeni, kodwa yena wayefuna ukukhuluma nami ngokuthi inhlelo zokulungiselela ukhetho lo uhulumeni basekhaya kumele sibe sezingeni eliphezulu manje. Ukuzinikela lokukhabazela abe nakho ekukholelweni futhi nakumbono womntwana waphinda angena. Angithi umuntu okholelwa kuhlabisa ukholelwa kumntwana waphinda angena. Uhlabisa noButhelezi 69. Angifuni-ke ukuthi ungakholelwa umntwana ukholelwa kanjani kuhlabisa, futhi angifuni ukuthi ungakholelwa kuhlabisa wayekholelwa kanjani umntwana. Kodwa nje ngifuna ukukuncoma ngalensizwa ibe uphawu of a disciplined leader and a disciplined member of the IFP, ukuthi into umntwana ayidlulisela kuye ebesethi ngiyofa lento yakushenge la ikwakhona ngoba wena usinikeze umkhombandlela. Ngaphezu kokuba a great thinker and a strategist, uComrade uMkhize, he was a powerful mobilizer and capable of bringing people together around a shared vision for progress. uMkhize ubekholelwa kwi-unity. Ubengaba namawala abeyinkani, kodwa bengesiye umuntu ohlabazayo uMkhize. Bengesiye futhi umuntu okhanda izigcawu zokwehlukanisa abantu. Ubengumuntu obekholelwa kwi-unity. Ubekholelwa uComrade uMkhize ekwakheni ama-bridge okuwela imfula ukuyisa phambili umbono weqembu leNkatha Yenkululeko. Enhlizweni yakhe noma esephumule, kodwa ubeselibona ngamehlo ukhetho ebesethifule ngabe sesiqalile ukulungiselela ezingeni elipheleleyo. Khabazela funa ukukunika isiqiniseko mfowethu ukuthi ukuzinikela kwethu ekuyiseni phambili umbono umntwana waphinda angena, ukuzinikela kwethu sizobe sihlonipha iqhaza nomnikelo nombono obunawo ngeqembu leNkatha Yenkululeko. Sifisa ukuthi sengathi emndenini wakwaMkhize bengavuka omunye uTK Mkhize. Uma engakazalwa sengathi ungazalwa omunye ozofana noMkhize, inkunzi kayihleli. Lensizwa uma ibisifaka igiya eliya phambili noma ibingadibana nobunzima obungakanani, ibingahleli. Futhi uMkhize ubengaphosi ithawula. Siyabonga shehe umfundisi uButhelezi. Ngabe sinamahloni emndenini wakwaMkhize ukuba wasithatha ngesinyathelo sokuba uComrade uMkhize umnikeze ithuba lokusebenza. Namhlanje nesifike emndenini wakwaMkhize nensizwe ekhulume egameni lokuKhabazela ithe iqembu leNkatha libe isibusiso ngoba
lenze inkonzo yokuphelezela uMkhize yaba sezingeni lenkosi, yaba sezingeni elihloniphekile. Ngithi-ke siyabonga shehe ngoba ukuba usithathani isinyathelo wasithatha, mhlawumbe besofika sinyoxozela emndenini wakoMkhize ngensizwa yabo enikele ngempilo yayo yonke ukwesekela umbono umntwana owaphinda ngeke. Sengathi ukuhamba kaKhabazela kungaba imbewu yobunye, igqibe konke ukwehlukana kumile okusha, uxolo, ubunye nokuthelelana amanzi kubo bonke okhombe kwe-IFP ngaphansi kwesiyingi sasombili, ngaphansi kwesifunda iZululand and jikelele kwiqembu lenkatha yenkululeko. Ngizwile ko-comrade ukuvunguzela okube khona. Namhlanje ngicela ukuncenga, ngimcele ukuthi kule nkonzo kaMkhize asithelelane amanzi. Kule nkonzo kaMkhize asithi hamba kahle eKhabazela. Bonke okungalunganga okwenzeka phezu kwegama lakho siyaxolisa. Ngisho njalo egameni labo bonke okungabe nganoma yisiphi isizathu khona okungenzekanga kahle egameni likaMkhize. Yingakho ngithi le nkonzo kaMkhize njengoba somvalelisa sengathi ngagqiba konke ukwehlukana, umile okusha, uxolo, ubunye nokuthelelana amanzi. Ukho konke okungabanga kuhle uComrade uMkhize Khabazela usixolele sonke. Sonke njengoba usibona sila Khabazela sinhliziyonye, sizothi kuwelana noxolo futhi nawe sixolele kukho konke okungenzeka ukuthi akuhambanga kahle phezu kwegama lakho. Njengoba inkonzo yakho Khabazela ikuleli zinga ekulo, iwumyalezo wokuthi ngisho nenhliziyo zethu sonke sikuleli zinga lokuba sizovanelisa kuwe. Sifisa lo ukuthi uNkulunkulu masivalelisa kuwe Khabazela atshale kithi imbewu yoxolo, sibe munye ekwesekeleni umbono womntwana owaphinda ngeke. As we honor you, Comrade Mkhize, for a well-lived life dedicated to service, leadership, unity, and the upliftment of our people, may your legacy live on through the lives you touched, the leaders you inspired, and the community you helped to build. May your soul rest in peace, and may your example continue to guide us. Death, be not proud. Noma ngabe ukufa namhlanje sekusihlukanisile nawe Khabazela, kodwa ngeke kuze kukwesule ezingqondweni nasezinhliziyweni zethu. Inkumbulo yakho Khabazela ilona gugu esizosala nalo ezinhliziyweni zethu nasezingqondweni zethu. Hamba kahle Khabazela, hamba kahle ndoda yamadoda, hamba kahle Nkosi kaHlehli. Uma ikhona indlela yokubonana
nezinsizwa kanye nezintombi ezakwendulela usikhonzele. Ngingababala ngamunye kepha kuzo zonke igomagoma zeqembu lenkatha yenkululeko, kuzo zonke insika ezamisa iqembu lenkatha yenkululeko, ozosifica phambili usikhonzele. Kodwa umkhonzo omkhulu esiphathisa wona eKhabazela, usikhonzele kwinsizwa endala uMabhange awalingani nabafokazana. Usikhonzele kuSipiligidi, ufike usho ukuthi iqembu lenkatha yenkululeko alishiya liphila, lisaphila futhi lisazophila isikhathi eside ngoba leyifa leNingizimu neAfrika nesizukulwane esilandelayo. Sifanelisa sonke kuwe Khabazela ngengoma kaWilliam T. Goma ethi God be with you till we meet again. Ngibekile induku ebandla ngalale uphumule Khabazela, sizobonana ekuseni. Hamba kahle insizwa yenkosi, izingilosi zezulu zikwemukele, zilonde nawe uze kube usuku lokuvuka. Amen. Hamba kahle Khabazela. Amazwi abanzi najulileyo nakhuluma iqiniso elipheleleyo ngempilo kaProfessor TK neswaseka ngaphandle kwembandela. The President has spoken. Thank you, Mr. President. Sisizwe ngasemaphethelweni-ke iprogram yethu esizocela ukuthi ngalesi sikhathi uzithathe Mkhize ezingaphambili ezokwenza amazwi okuthokoza. Bese ngaphambili ngiyafisa uku-acknowledge some of the stories we have the IFP and singing phakathi kwethu umuntu uyazi amamana ukabuthuli ngabona ngibani I thought I should acknowledge those singers. Ngicela ukuthi usondele ngaphambili bese esondela noZikode noma-ke uMfuthu Dumonqa bezokwenza ama-announcements basesibhekeni nasesiphethweni ukuze inkonzo ngiyibuyisele kulaba umfundisi Khabazela. Ashasha umfundisi angaphakathi abantwana basendunkulu umbono weqembu uNkulunkulu ngelele ushaya ngelele umndeni Mkhize ngelele Thelezi umndeni uZambathini bengelele iqembu lenkatha lonke abangaphakathi lelona uthola ithuba
ngizodlulisa ukubonga eqenjini lenkathi. Ngibonga kakhulu umongameli usenze saba ngabantu bomkhizi. Siyabazithokozana ukuthi ubeyithanda kakhulu inkathi kodwa besalindele lokho. Usenze saba ngamandla amaningi ukukholela kakhulu eqenjini lenkathi ngoba ukwenze namhlanje ebesingalindelele ukungempela. Konke ebefisa bengamanani kakhulu ngokudala kwabhuti. Okuningi abekwenza abedlula kini indlela abeyithatha bedlula kini. Esho khona ukuthi saphambili. Ekholela kakhulu umbonweni wentatha umntwana kaphinde abele yabona ukuhlabisa njengamanje. Ngotsha ngiyakujabukela kakhulu ngoba ubekholelwa kakhulu kuwa ningumashobane. Mashobane futhi osenzele khona njengeqembu lenkathi siyabonga lapha ekhaya. Noma besinazo iy'nkinga ebezikhona kodwa noma kuzoyibona masifika ngaphakathi ngoba esingafuni ukuyiveza kuwena Mashobane. Nikhalane konke ninjalo. Niyazi ukuthi uthokozane bengakini bengimthande lonke. Ubekwenza konke bekwenza ngendlela iqembu lenkathi kodwa khona bengakufuni. Bakwenza ukuthokozana. Konke okukhulunywayo nokwenzeka hayi ngoba kungenzelanga kwenzeka ngoba kuyiphutha. Kwakunabantu ababekwenza namhlanje bajabula kodwa bayahleka. Ati ngizokhala thina siyazi ukuthi abakhala. Ngizokubonga ngoba ofela lapha nje lazwi ungasho noma yini ukuze ukhulume inhliziyo yakho ugodla ukuze uthole utshontshwe lokho nokuncane singathi kuyibheda ukukhulumile. Siyathokoza Khabazela. Sengicela-ke uZikodeze ngaphambili azokwenza ama-announcements. Ngifuna ukuthi engakawenzi izwi lokugcina-ke engimshiya nalo uKhabazela engasishiya nalo ileli lithi somlandela umoja somlandela yonke indawo somlandela umoja lapho eyakhona
siyachubeka kakhulu kwemishumi ngami iqhubeka khona phakathi kwethu. Eqinisweni ngiyabonga nina basengo ukuba nimzwele ukuthi sivume inkonzo namhlanje kumele umbeka bekhona phakathi kwaleqhawe sekutshala. Siyachubeka kakhulu kulawa somfundo. Mangibuka ngiyabona ukuthi nakuthintekile kodwa ngokuyi-intellectual abantu abaningi bayekade ukuthi ngenye ezizinje bazobona ukulingana abanye bese batshela into ezothile sidala sayo ngikhula ezothile futhi imigade mayikhuluma angakhuluma ngathi uphumela phansi kanti imessage yakhe ikofa. Lapho siyabonga somsila ukukhona phakathi kwethu ngokuthi umfundisi uNyakulwesizwe sabaZulu umfethu uShene ukuyahamba kanye siyabonga Shene sibonge umhlonishwa angibonge njalo ngenze acknowledgement sibonge umhlonishwa umalandela suke ehlabeni ibanga lengala ngizophile sibonge lesayisha sabe lesishilo ukuthi umngabo wase ofanele nebala vele bafana nebala. So there's some announcements ngiyabonga mina baba Khiza hayi kube clube ushayisha kube onshayisha abeka abantu abakhulu sebenza ngokwedlula abakhonkisa ufuna ube nomoya nje ophansi usibalalela phephati ngokumuntu hayi wamkhiza wenziwa lo ukulalela lona hayi wamlalela lo olalela yabona ngishophetha siyabonga ngoba zemali engaphinda lithi ungameli mingithuka uphinde sondele kona hayi bese ngabonga lelisonto ngapinyama siyathokoza kakhulu nina basenga bese sibazi ukuthi isilungile indlungane bekushoda lokuncane sesikoshile ngoba indawo ethanda ukubasha kodwa seyiyinhle esofisa ukuthi abawuxosha ithuba bayikhona inkulu kodwa ungene duze kwendlu kwamfowethu uchaphazela ungangena abaholi kuphela nesipesi okujika sincane kodwa siyabonga kakhulu baba Mathole funerals angiyazi into eninzi ngeyinto singayilinganisa nani kodwa uNkulunkulu abe nani baba umphephetha nethimba lapho yisihlenge kukho bonke siyabonga lapho emalibeni uyabona ngathi omunye womongameli bengintshontsha nje sosuku labayungu ukuthi bengingakusezingeni lomongameli bengenzela babona abantu ukuthi ubumhlonipha kangakanani ngisho engalingeka ngibona ukushe lebhokisi nami ngisho ngakhethelana nakumhlola layo bazela ngenzela lokhu kungabi nomuzwa wokuthi kuyakhala inkunzi lesikhulezela besocela abokosha ithuba badlule emalibeni kodwa sikuba khona laba baphuthuma siyasuka kude laba ama-vehicles wethu wonke besocela i-multi-purpose uma ngidlule edolobheni bayazi baselebral ama-police station kukhona ama-taxi kemaniwe ngibone ebhalikonde yini besenzela i-control nje kahle kahle silapho i-multi-purpose bese kuthi umphakathi wonke bakithi ucela ukubikela abantu abasedlule bonke bakhethileyo bonke inkosi lesizwe bese umphakathi wethu sonke sizoba lapha ehholo bonke kuhle ngizosebenza lapho kwezinga eliphezulu ningajahi ukuya ngale eduze kwabaholi nalapho hlelo ukuthi shefane ubhaleni kwethu akunamqondelane lapho ngisho umakhona kanti bakuningana kakhulu obekutshele kupheleze ukukhathazela ngokuphathana nethakawe ngayakuzulu bese umhlaba umndeni wonke abasenga siyacelana besekhaya laba abezikhethane sebeshelile kulesikhafu sethu sizohamba nje amazi futhizana zonke ngembuka lapho ngisababaholi uyesinazo nomfowethu ababili bangabuza emadikepos futhi sophuma njengengalindilini abayemalibeni abanye bazoekhaya eqinisweni njengoba ngisuke ekhaya ngimangele abakhiza abangaka angazi uyithanda ninxoso hayi lokhu ngene iphuma nje eziko angiyazi into enje siyabonga lapho kusho nalo kusho ukuthi umndeni ke sizohamba
hayi bengithi ngedile ngihlonipha uMashasha sangathi uNkulunkulu angani gcina noma senisiya siyathokoza kakhulu Zikode ngicabanga ukuthi imemezelo zicacile siyacela abahlonishwa ekujaheni kwenu ningajahi kodwa indlela ubesisala ne-wasteful and fruitless expenditure nijahe nihambe because indlela isuke ithatha isikhathi ukulungiselela nini enhlizela sengithi ngiyamile nokujaha ngayatshela noSikopa yimbi lento ye-fruitless and wasteful expenditure ningayenzi siyabonga njengabe register lapha ngimcele ngicela senze kanjena-ke kule mbanini ngayo kungiphatha ukuhambe nginganikelile ngazi zitsha ngizozithatha ngibulawa leli phutha lenzeka 2005 isitshalo ubaba iwithi zabantu bengahambanikeza safale ngibuye ngiwuqoqe lamnika 2005 ngifuna ukuphindela uyakhumbula ngimfundisa udludla waba ngazalwa ukuthi sengiyahamba nomntwana angazi zitsha ngizozicosha zikhona mase kuphunwa-ke ngithembeke umnikelo ngiyamcela impela ukuthi umnikelo isikhathi besikho ngabe ngiqoqa sisahleli kodwa-ke uba nezwi ngiyalibona ukuthi ifuna ukusiphatha ngicela-ke ngikliyerisha ngaphambi kwami laphaya ku-entrance ngicela ngikliyerishe laphaya nalaba baqophayo manje ngicela baphazamisele ukuxhakaxhaka balo nabangqongqoshe babo lapha we-government besivumelene nomndeni befuna ukuthi bazomngenisa nje ngendlela kodwa ngocela-ke ngisebenzisa nje amabhuthi ngiphethe uhlelo oyihlelo bama-district abakhona ngizocela bona kube yiyo basikhiphela ukhabazela basibambelele bebekelana nomndeni ngiyabona bakhona baningi oyihlalo beyifunda bama-district ungaze ngimbize ngamagama ngicela ngisondele zange ngimnikelele lapho ngizobuyisela wena ngoba nakusendeni siyacela-ke ukuthi abaholi niphuma kanjani abaholi bengakaphumi umzimba usengaphakathi nake ngayibonaphi into engenzani mgama